Sanibonani nonke babukeli emakhaya. Igama lami nguMbali uMacelwa kaSithole one award, and angihambi ke ngedwa, ngihamba no Ngiyabingelela nonke babukele. Igama lami nguXolane ngwakaSithole, njengoba seshilo uMbali. Yeah. Namhlanje ke sila, sise Lady Fair Theatre, lapho ke esikhona khona la kungomsebenzi komkhulu kade siwenza namhlanje. Kade kwenzeka ke i-workshop yeNkaba Yechilo TV series ezoshuthwa nje kungensuku zatshwala. So besikwenza ke nje bekuwukuthi ke sizo workshop abantu esosebenza nabo. Kukhona ke nencwadi esiyenzile ke futhi nakhona esisethele kwi script okusona ke sizoshuthwa ngenxa yokuthi ke sifuna uku fundraiser, esinezezele ama funds kulawa ke esinawo ama funds. Yebo, kunjalo. Siphinde sithathe lethuba sibonge kakhulu kuba kubaphathi baseLady Fair ngokuthi basihoste endaweni yabenhle kakhulu. Sibonge futhi nabo bonke abazile, ama artist okanye ama actor, amaciko amahle abekhona. Sizo workshop, konke kuhambe kahle. Sibabonge impela bonke abazile, okusho ukuthi ke kunengi okusazokwenzeka njengoba sibona nabo befikile ngobuningi babo. Sibonga kakhulu ke futhi kumama uPhumzile, bekuyena futhi ube uPhumzile kubheka bekade esenzela khona i-workshop, esisiza lapha nalapha ya for workshopa abantu ke laba kade bekhona ke la. Kanti ke waziwa kakhulu ke lapha ngendawo kaMampele, bedlala kakhulu indawo kaMampele, iyona ke lapha abamazi ngayo uMamphumzile lo kade ezosiza. Kuningi kakhulu ke abakufundile ke abantu ade nami ngimina ngikufundile nje, kuningi kakhulu esikufundile nje. Siyabonga kakhulu kulokho. Siyabonga kukho konke sekwenzekile namhlanje. Sibonga wonke umuntu obekhona, sibonge nje jikelele. Thina ke si Elenomusa Iqhikiza Media Production and Casting Agency. Siphinde futhi ke sibonge laphayana kusisi uZoe Mzulwini, sibonge laphana ke kuMashelela Production ngokuthi ke nje babe ingxenye ukuthi besikwazi ukuthi besithwebule entweni kade sizenza ukuze kuzoqopheka umlando, ngoba siqopha umlando. Sithi mashelela waya waya. Naziya injalo nje.